yabo le mpahla nje belapha echama ngamkhuza ngathi ngamkhuza ngathi nechama ngapha mesisithi yabo nje ukukhala nje I'm sure uyichamelele sithi and akaflashanga and nesithi mfethu yazi kade ngangisho ukuthi fanele lapha mesisithi sengimkhuzeka u33 kodwa yabona sase kuthiwa mfethu akaflashile mfethu nesithi akayipha emisanga ngizombamba ngolabhabha wempela yebaba what mfethu ngizolithetha ligcwele phela lapha ngizolithetha ligcwele ngikhathele mina uyena ngizolithetha ligcwele bwanazi ngiyakutshela uTomo uflashile nje wathi uchama nje la uflashile kade uchama uflashile sok ithi ngibhekse ngakutshela nje ngathi mina ubophamisa if akaflash indaba ungaflash ufuna hayibo ngizoshaya wena mina ufuna kubamba ngolabhabha hayibo ngizokubamba ngolabhabha wempama mina Tomo ngizokushaya mina Tomo ngizokushaya buka ngizokushaya ngempela uyagcina uyezwa hayibo ngizokukhahlela mina Tomo hayibo Tomo wenzani wenzela thina ujimela thina hayibo Tomo wenzani Tomo hayibo bekezela